Bekulula. Ngithe baka. Wathula kwathi tu. Wabonile amaphoyisa? Kuphi? Amaphoyisa kade edlula la. Amabili. Amabili? Ehhe. Kodwa into engathi sho. Ehhe. Angikhothwa sibonile. Ucabanga njalo? Sa. Sa. Nazi izinja zamaphoyisa. Hawu, ama-diamond. Ave ngicwebile. Ngilwandle, thenga umuzi, thenga umfazi wokuqala, thenga umfazi wesibini. Hawu. Makhosi, ha? Makhosi, ha? Khona into asilandelayo. Oboba. Amaphoyisa. Bheka emuva. Lezo nto ithi nye. Senzeni manje? Ha? Khanyisa, tsheshisa. Makhosi, bathathe mina. Bheka leyona. Bathathe ngapha. Phuma lena. Ngapha. Hamba la. Sawenza kanjani manje? Lalela. Lalela. Yabona izinto abazithola. Awe, akufanele ziwathola ama-diamond. Senze kanjani manje? Kahle. Awuthathe iplastic, thathe iplastic wafake phakathi. Manje na iplastic. Ukuthi zinqamule la. Sikwazi ukubona ukuthi siwalahlephi. Angisho kunjalo. Lapho sojika khona sizwalala. Awe. Wabona bangaphi? Baningi. Wabo. Maybe we can see them. Okay, we are coming up. Hands in the car. Ngibeka yonke into bafana bami. Yonke into ihamba kahle. Yebo. Nisiphathe kahle-ke la niyakhona, niyezwa. Niphathe kahle nokudla kwenu, nikudle kahle. Nigcine nomlilo uhlale uvutha ngaso sonke isikhathi, especially ebusuku, niyezwa. Yebo. Yeah. Nibhasobheke ney'lwane zasendle. Yebo. Ningakhohlwa ukuthi ungaze kuhambe isikhathi ngingakabuyi, niyezwa? Yebo. Ya. Sale kahle. Hambe kahle bafana bami. Yeah. Hey, sesifike kuleyo ndawo. Yazi, sesichitha isikhathi. Ave siqale nje umsebenzi, isikhathi sisekhona. Oh. Ayikho into esingayenza mntana. Mfowethu, awuthi ukubhekabheka iy'nkuni ey'ncane la ukuze sikwazi usibasa umlilo. Akulungile David mfethu. Hey David, awubheke isimangaliso engisitholile mfowethu. Yini le phakathi? Awuthi ngibone. Hey, yazi ukuthini? Lokhu kubukeka engathi namatshe lawa ekuthiwa amadayimani. Hawu ngempela mfethu. Uthini wena? Nami ngibona engathi iwona ngempela lamatshe lawa. Manje kabe abe wayini la? Ngicabanga ukuthi khona bebantshontshile babaleka bese yabalahlekela. Yazini, sokuceba kusasa mfana. Yabona kusasa bese siphindele ekhaya. Sifanele sibathathe sibayise emaphoyiseni. Ubona kanjani? Ayi ngibona kuyiselingcono lelo. Yabona-ke singasichithi isikhathi. Ngcono sivele nje siwafihle sisekhona isikhathi. Hayi kulungile usho khona mfethu. Siwafihle. Sheshisa ungasasichitha ngempela isikhathi. David. Ngakubona lokhu ukuthi kuyisimangaliso kangakanani mfowethu. Mlalela umsindo wasehlathini, sihlalele sothe nomlilo sodwa kanje ngaphandle kwabazali bethu. Ayabuza ubumnandi esibuzwa la ehlathini mfowethu, hayi kumnandi mngani wami. Yazi mfethu, ngizokuvumela lapho. Yabona mina into engiyibonayo khombisa ukuthi abazali bethu bayasithemba. Yabo kodwa ngihlale ngifika kule ndawo le ngiyibone igameko. Kodwa lokho okungikubonile kwanamhlanje amadayimani into eqala ngiqala ukwenzeka empilweni yami. Lokho angazi ukuthi kuchaza ukuthini. Yazi ukuthini mfethu? Angazi ngempela mngani wami. Ukuthi la madayimani ubani owawathela phansi owafihla, mhlampe kwakuyigebengu nje. Noma mhlampe kwakuwumuntu owayebalekela wathuswa yilwane wabaleka ehlathini. Noma lezo yigebengu zabaleka zawashiya zacabanga ukuthi mhlampe ezowathola sebuye ejele. Hayi, angazi ukuthi ikona ikuphi kuyikona mfethu. Hayi nami iyangixaka le ndaba. Uthi lo muntu ubani, uqhamukaphi, uzofika nini? Hayi asazi. Ya, uyazi David. Indaba enkulu ukuthi lo muntu uma esebuya, asazi ukuthi sokwenze njani, esefuna phela idayimani lakhe. Siba senkingeni ngempela mngani wami. Yazi-ke mina enye into futhi engayithandisisi nje kahle ukuthi sihleli nje lo muntu asazi. Mhlawumbe ukhona khona nje la. Siyoduvaka thina sihlale la. Mhlawumbe uzothi efika la angakuthandi ukuhlala kwethu la ngoba thina sowufakazi. Mhlawumbe unesibhamu nje, ubani owaziyo? Cha David. Mususaba mfowethu. Ngoba leli phasela kade labakhona laphayana. Ngenzeka ukuthi lo muntu noma engabuya kodwa angikholwa mina ukuthi ngasabuye manje. Uyakubona kodwa lokho? Qinisile Alex. Ukuthi mina nje sengisuke ngacabanga kakhulu. Hayi, angazi kuwena ke David. Lolu suku lube lude impela mfowethu. Mina nje ngikubonayo. Ngcono siyilalele manje, sekuhlwile manje mfowethu. Hayi mfethu. Ngiyavuma. Sizobonana kuseni. Thatha isibhamu. Waze kanjani la? Esengathi wena wazi zonke iy'ndawo. Uyabona mina mfana wami, ayikho indawo engingayazi la. Le ndawo selokhu yahlala, akekho umuntu ohlala kuyona. Uma ulana nje wazi kahle ukuthi awuzothintwa muntu. Ho, ngeke mina mfana uzofike kumina la ekhanda. Lalela-ke, sefana manje sikhumuka kulezi zinto-ke. Sezwana? Kufanele sifune enye into. Awuhambe lande sasando. Bamba sasando. Uzoshaya la kumina kuqala. Ungangishayiki ekhanda-ke esilimandini. Oh, bamba la ngithi ngiyothatha enye futhi. Eh, woza la. Uzoyenzani le? Yabona uma ngiyibeka la, ngishaye ngesandla kakhulu. Uyangizwa? Ngiyakuzwa uthini. He, bamba la wena. Ulumka ikhanda lakho. Shaya futhi. Phumelele. Shaya lenenye phela. Hawu. Lumka ikhanda, shaya. Kahle. Sekulungile ke manje. Awuhlale phansi. Yimi manje manje. Aha. Ukhumbula ngikushaya ikhanda, ha ngisho. Ithi ngeke mina ngizokushaya ikhanda. Angeke ngazi noma uzamshaya. Asewugcina. Hayi, sekulungile. Utshela ujabulo. Lahla lezi zinto lezi. Tshele, angisayidingi. Ngiyalwama. Siphumelele. Cishe siyakufa. Hayi, lahla lento. Oh. Manje senza kanjani ngoba wena uwe unekhanda? Yabo nje wasesinda. Asisekho kude kakhulu. Ewe. Asisekho kude kakhulu. Njengoba ngangiboshwe mina ngangisalo ngazi ukuthi ngilahleni. Awutsho. Ama-diamond uwalehla. Ungakhathazeki ngiyazi mina. Uyabona lento lehlezi engqondweni yami. Siyitholile. Siyahamba sovele sisoyiwela ibhoda. Usho njalo? Soyiwela ibhoda, ayikho into ongabusayenza. Ukuthi sizafumana imali eningi ke. Sizodayisa ngale. Afanele sikhuluma kakhulu. Kakhulu. Kahle lalela. Uyabona? Ngokukhumbula kwami. Ewe. Kukuyona le ndawo. La walahla khona amadama. Kukuyona le ndawo. Nkathi sijahwa. Ngaphi? Ngapha noma ngapha? Cha, kungala. Ngoba ngajujela ngathi. Ngingxele phela mina. Oh, ngiyabona. Ake siphuthume. Ewe. Uqinisile ukuthi uyilahlela? Hamba uzongijaha wena mani. Phela angijahi mina, ngijaha imali mina. Pho ke ngani phela sifuna yona ke? Bheka, bheka. Kulungile. Uyazi yini? Wena uyacabanga kakhulu. Ingqondo yakho inhle, ingqondo yakho. Bengithandile ukudrayiva kwakho ngemoto. Ngajabula, ngajabula. Nakhona namaphoyisa. Lahleka amaphoyisa. Awungitshela ufundiswa ngubani ukudrayiva? Uyazona isilima kodwa. Uloza yep ukhuluma into engasile la. Awuhlala into oyikhulumayo manje, siqaleni sibheke la. Sizobheka into ebalulekile mani. Bheka. Uqinisile. Asenze nje. Wena hamba ngale uyofuna ngakhona. Mina ngawufuna la. Nakhona ngiyenze ukuthi akunamuntu okhona. Ngisho ukubamba ngesandla. Kulungile. Tshona khona. Sukhuluma into yengqondo ke manje. Ima ukhulumayo. Ngoba phela bengenzeka mhlawumbe kube khona into eyifikayo feze ithathe yonke lento. Kulungile yithi uqhubeke. Ngaba la kuma-diamond. Diamond. Diamond. Makhosi. Makhosi. Yini? Amaphoyisa. Yini? Hey wena man. Awuboni? Ngiyabona nangamehlo wami. Bheka la. Uyabona lo thayi? Yiwe ngangibophe ngawo la madiamond. Akhona. Akhona ini? Ayimakhulu mana ayingamangaka. Uqinisile? Bheka la. Uqaqo umuntu lo thayi. Uyabona? Uyabona? Ingaba yinja. Uyabona? Noba umuntu. Ngeke kuze kube yinja umuntu lo. Inja ngakufuna nama diamond. Uthi nyazi? Bheka la. Uyazi ukuthi yini? Akufanele simthole lo muntu lona. Noma yinja noma yini. Ama diamond wethu. Hayi awami. Uyazi? Inhliziyo yami isiphele ke manje. Ama diamond akhala. Ngizokushaya mina wethu ama diamond awakhala. Awethu. Ngizokuqhumisa ngempama mina. Awethu. Manje siyofuna kuphi lo muntu lo othatha ama diamond wethu? Cama ukuthi utshone ngapha noma utshone ngapha noma utshone ngapha. Uyabona? Ngeke sibuyele ngeke sibuyele lapho sivela khona. Into engcono. Ake sinqamuleni khona siyele lapho siqhamuka khona nayo lento nje. Wena iyale mina ngizaya le. Uma ngike ngamthola. Uma ngike ngamthola uzobona into engizoyenza kuyena. Uzampinyisa. Uzobona into engizoyenza mina kuyena. Nami ngizambulala. Wena tshona le mina ngizawutshona le. Kulungile. Hayi cha hayi. Ithi sihambe kuye. Asihambeni. What's Oh. Hey. Ha? Kahle. Awuboni wena? Ngiyabona yini? Yini oyibonayo? Ngibona umhlaba. Ubona umhlaba wona, awuboni ukuthi kade ngihamba abantu la. Kade ngihamba abantu la. Abantu? Umuntu kade ngihamba lana manje. Hayibo. Kusho ukuthi ngamanye amagama uye othatha ama-diamond wethu. Ha? Ucabangela kwinto nje, into engabuye ihambe la. Uthi ngiyazi, ucabanga wena. Uyazi iy'lwane ngahamba la. Ihlathi phela leli. Yini? Ilwane? Iy'lwane vele ngahamba la, ihlathi leli. Utsho ilwane zigcwele khona la. Uyazi angumfuni umuntu oyisilima mina manje. Usho njani? Into oyishayayo. Yazi ukuthi yini? Mangiyenza kanje. Ilwane ziyabaleka. Impela ziyabaleka. Bheka. Yekela lento yenzayo manje. Kulungile ngizokushaya mina uyezwa? Sifuna ama-diamond lokuganga. Ama-diamond awami. Awakho yini? Kade ngithenga ama-diamond ukuthi awakho. Awakho yini? Awe. Asahambe silima. Suka. Le. Hey David. Yazi ukuthini? Nginecebo mfowethu. Lama-diamond njengoba la angikhululekile mina. Uyabo? Asothi masiqeda ukudla sesisuke siwafihla indawana thize. Yabona njengoba nje la kule ndawo, hayi ngathi khona kuzohamba kuhamba kusenzekele mfowethu. Ya, umcabango ongcono loyo. Usho ukuthi njengoba ukhulumela phansi ngabe sisengozini njengoba silana mhlambe singayithuka sisenkingeni. Cha. Ngeke sazi. Mhlawumbe ukhona nje umuntu osilalele. Wena Silima, engangukushiyele. Ngeke wena Silima ndini. Ngeke uzucebe. Hawu. Ngale ngqondo yakho. Hawu. Ngisombe ngikushiye mina la. Wenze njani? Alex, uzwile lo msindo? Yebo. Yazi ukuthini? Kunokuba isele leli elantshontsha lamadayimane lawo. Uma kungenjalo, umnikazi wawo usezowafuna. Into thina kufanele siyenze ukuthi sizame ukuthi siwasuse la ngokuphazama kweso. Ungakhathazeki. Wena thatha amadayimane, mina ngizosala ngibaphazamisa. Uyabona? Abafana ababili. Okunye kuyisidudla. Ewe. Okunye kusaqile. Yabona-ke ngizokutshela-ke mina mfana wami, thina sazi izinto. Uvule. Ya, ngivulile. Yabona amadayimani alapha noma kanjani? Utsho njalo? Alapha noma kanjani? Ah, amadayimani. Into efanele siyibheke-ke manje ukuthi bawenze njani. Sizobabona uma benyakaza. Yenze njena-ke. Uzolala mina. Ngilalela. Lo zacile uyambona? Uyambona? Ngiyambona. Impela. Imina ke ngizomgada ke lo. Wena kuzogada lo isidudla. Hayi cha. Bheka la, ithi ngikutshele. Kutheni wena uzikhethela uthatha ozacile? Wena thatha usidudla. Ukudla indoda. Yazi ukuthi yini? Mina nginamehlo amancane, ngambona ukuthi utshona kuphi. Wena thatha usidudla ngoba unamehlo amakhulu. Awuboni uma ngabe unamehlo amancane awukwazi uba umuntu okhuluphele. Ngithi ngambona noba ezifihle la kanje. Ngiyambona kahle. Sekwanele. Oho. Kulungile-ke. Ngizothatha mina omncane, wena isidudla. Hayi. Ngithi mina ngizothatha isidudla, uthathe omncane. Uyakhuluma lapho. Hey, what's that doing? Ubheke wenzani? Uzama ukwenzani izinto kanje? Uyabona ke into engiyithandayo ukuthi abakasiboni kuze kube manje. Abakasiboni kuze kube manje. Manje sibe nalo lonke ithuba lokubabheka ukuthi benzani. Ubumbhekile wakho? Ngimbhekile. Ngimbhekile kowami. Uzacile yena. We mame. Awubheke isidudla senzani? Kulokulahla amabhodo, kulahla yonke into. Iyadla leya nto man. Awuze ngilambile, yezwa. Hey, iyadla. Awubheke. Ulahla ukudla. Awuze ngilambile nami. Esengathi usebenzisekisile. Owami ngimbhekile ngempela. Nanguya. Koba ngcono-ke uma ubumbhekile kowakho. Ngoba nowami bengumbhekile. Hawu. Wena. Kanti usubheke nowami. Ubone ngani ukuthi usenqala uyahla izinto? Cha, owami ngumbhekile. Ngithi ngiyaqalisa nje kancane. Hawu, sehambile. Hayi. Kodwa bese sesibabhekile isikhathi eside. Ayikho into abayenzile lapha. We mame. Abasadabukisi. Kodwa into enhle ukuthi nawe kade umbhekile wakho. Nami ngithe nje kuloyo wami. Uyabona ke ukuthi bathuli mina. Awungikhathalele. Ngizothi ngisuka ngibe ngilahlelwa ikhanda lami. Bese ngithi siqonde ngqo sibe sibadumele. Ngifike ngwafune khona mina amadayimani ami. Yeka umphefumulo wami, hlalisa umphefumulo wakho. Into bekufanele ukuthi siyenze, asilinde. Nabaqeda ukudla, sizababona ukuthi bazoya kufihla kuphi amadayimoni. Ulapho-ke sizawathola khona amadayimoni wethu. Uyabona, iqinisa impela lelo lishoyo. Ngiyayithanda ingqondo yakho. Kodwa ke manje mina angizubekezela ngibekezelela ubani. Sesisithi isikhathi sesisimile ke. Futhi nje nephunga lokudla mina ngeke ngilimele. Ngilambile. Nami ngilambe. Sesithi isikhathi simile. Ngeke. Asambeni. Khona sothola ukudla. Imina nje ngizokuthatha kuqala. Asana, Buluyi. Asana. Ya. Siyabuzwa la, eh? Niyadla. Bafana. Silizwileke iphunga lokudla kwenu. Sikholwa ukuthi ke ngena khathazeka masidlisana. Ukuthi manje besenza ukudla okulingene thina sobabili. Singadla sonke kodwa ningalindeli okuningi. Kanti futhi likhona nekhofi yokugcwalisela lapha endlini. Bafana bami, sesiyabonga. Mina kuyangimangalisa nje bafana ukuthi ningaqali nisibuze thina sobani. Kodwa ke lokho asisezukunaka njengamanje. Ngoba naku umphangazana uyasibulala, sazobe sithi ushona phansi. Usubamba ngesandla wena. Ngibambe ngani? Ngiyabhala ngiyabonga la. Indawo mfana. Anilambile. Aniphe ngani ukudla? Hayi, ungasinaki thina sodla ekhaya. Hayi bafana ba. Okunye ukudla kusasekhona. Cha, sekuphelile kusekho. Robert, uyazi ukuthi yini? Esengathi ukudla kuphelile la. Awuthi ngithi ngibaphe kancane nje. Lokho. Bafana. Ngizawudla lokhu kancane. Ukuthi thina sesiqedile ukudla kwenu. Okwamanje kuhlekele. Ngiyabonga ngikuthanda. Hayi bo manje. Cha ngiyabonga ngikuthanda. Wena, hayi mina ngisuthi nkosi. Hayi ngisuthi mina. Awusuthanga. Ngixolele ngisuthi. Hayi maqala. Yima. Makhosi. Makhosi. La. Aha. Sengibonile ke manje. Akuyikona ukuthi ukudla bakuthandi. Usho njalo? Yithina abangasithandi. Esengathi labafana laba abasithandi. Nami ngiyasola. Engathi abasithandi. Eh? Senthanda thina. Anisithandi. Senthanda. Yeah. Bafana bami. Ngifuna singene emsebenzini njengamanje. Ngizokhuluma into ngiqonde. Ngifuna niphendule ngiqonde. Sizwana? Yebo. Nitheni na? Akakaze ngafika umuntu njengamanje la. Angithi njalo? Yebo. Kusho ukuthi nini kade nilonile? Eh? Yebo. Ithini? Ithini lana? Hey, ngizwe kahle mfana wami. Lana ke silahlekelwe iphasela lethu. Sizwana? Yebo. Lelo phasela sikalithola uzube manje. Sifuna ukwazi likephi? Futhi ngiyazi linginike. Asinazi iphasela yethu. Thina futhi. Asazi lutho thina sisanda kufika la sifike. Thola! Sifike izolo. Thola! Iphasela yethu iseplastikini ebomvu. Uyibonile? Asazi ukuthi nikhuluma ngani. Asikaze sibone phasela thina la. Ngamanga! Kutani nigcwele uqoki? Eh? Mamela mfana wami. Into kufanele kusenzele. Usinike ibhaseli yethu. Masusinikile ngingasala ngoxolo. Siyazwana? Ukuba siyazi ukuthi nifunani nokuthi kuphi, ngabe kade sininikile ngempela siqinisile. Uyabona? Labafana ngeke silithole iqiniso kubona. Asibathathe. Sobafaka kwelethu ijele. Asihamba iqiniso nizalikhipha namhlanje. Thatha into yakho sihamba. Hey wena. Asifuni ukuthi ugodole. Sihamba. Woza. Mina baba. Intambo lasone. Ngena la. Nawe ngena la. Ayishweba lenje. Ayishweba ngendlela yagijima ngayo ngeke samthola. Wena njalo silimandile. Cha. Ungashayela kanjani? Usho uthini? Ungishayela ubonile ungishayile. Ungashaya umfana omncane kanjena. Uyisilima wena. Uyisilima. Ngesiphinse sesimthole manje umfana. Oh, enze nje. Awuthatha umngane wakhe uze naye uzophuma noma nje. Thatha umngane wakhe. Uza la wena. Sengiphethe umngane wakho. Letha. Letha. Yema wena ukunyakaza. Uyabona mfana wami? Sengiphethe umngane wakho njalo la. Ngizokubalela ke njengamanje. Uke nje ungaphumi uzobona ngizobala nga5. Uke ungaphumi uzobona. Ngiyakuchitha ubuchopho la. Bamba umqinisele njalo. Mbambile. Sengiyabala ke njalo. 1 1 Thula. Oh. Ngizoze kufike 5. Ungayinaki le njalo. 2 2 3 3 Ngokushaya man. Oh. Uyabona uma ngafika 5. Ihambile le nto le. Utshonile emhlabeni. Alumlomo. 4 4 Sekuselokothwa ke manje. Ehhe. 5 Uyahamba. Ngamdubuli sengifikile. Ya mfana wami. Ngazile ukuthi uzobuya. Unesibindi. Uyagijima futhi. Kodwa enye into esisele. Ungishaye kakhulu. Inhliziyo ethambile. Thatha intambo. Ibophe izinja lezi. Thatha intambo la phansi. Yena la wena. Nansi intambo. Hamba. Akaphi. Yazi ungishaye kakhulu yazi. Awusho lutho lokho. Bhekani le, bhekani le. Ngele, izandla emuva, kanje, kanje, izandla emuva. Nginesikhathi sokudlala nje. Ngithi. Lona ushaya abantu. Ngazi ngithatha ukuthi. Shesha, shesha, shesha. Shesha. Ya komunye. Jingani, jingani. Ha. Hlalani phansi. Shangana. Kunesikhathi mina. Ninomsindo nje, yes? Ukuthi ndazi kakhulu. Wena. Umthetho wenu nihlalaphi? Eh? Nihlalaphi umthetho wenu? Ngiyabuza. Nihlalaphi? Eh? Anazi ukuthi nihlalaphi. Sawuvuthela manje ngempama. Cha. Ngiyacela ngiyacela khona manje. Awubheke ukuthi silima ngempela wena. Usubophile. He. Zikaka. Woza. Wela ngala. Ngiyabona abafana bami. Ngihlale la ngokuthula niyezwa. Size sibuye nginifice nina. Nizameke nini. Ngisakaze ekhaya. Nithi ba ba. Mfana. Ngizokushaya wena manje. Yazi ukuthi yini? Le ngane lezi azazi lutho. Angazi zifunani kuyo ey'nganeni. Yabona Slim, awuvala umlomo wakho yezwa? Ngithi labafana laba bayazi yezwa? Funa-ke, qhubeka. Kululu masho njalo, zawuguduza kakhulu. Uthi benjani kwiplastiki? Nayi iplastiki phela. Asiyo. Ah, wena Slim. Yasithini? Lento le ungayithola noma ikephi, zonke iy'tolo ziyayiphatha lezi. Sesingabheka nje phela-ke sibheke ukuthi kuhamba kanjani. Kodwa mina ngikholwa mina kanjani. Hawu. Uyazi, nakhu umhlobo. Yazi ukuthini? Ngiyalikhumbula mina leli findo. Leli findo ngiyalikhumbula, ngangibophe ngalo kanje. Kusho ukuthi leziya ngane ziqamba amanga. Ziyangikhohlisa. Uqinisile? Ziqamba amanga, ziyangikhohlisa leziya ngane. Ngizoyibulala uma ngingayithola mina. Nakathi uzowuthola. Ngizoyithola. Ngizoyithola nje. Philile Alex. Yebo ngiphilile mfowethu. Mfowethu, cela ungixolele. Kube iphutha lami ukuthi ngibaleke. Hayi kanti ngangcono ukuthi ekubalekeni kwakho mfowethu sale sekubaleka unomphelo wasibizela amaphoyisa ukuthi azame ukuzosiza kule nkinga lena mntaka. Mfowethu, angizange sibone isidingo lapho. Bengizohamba ngiyowabiza, siyabuya nawo, sifika mhlambe sebekudubulile labantu. Yazi nje into nje manje sekufanele siyenze ukuthi sizame icebo esingase siphume ngalo la kule ntambo zesibophile. Hayi icebo elingcono lelo mfethu. Manje akukho ngisho into ebukhali la sesingase sisike ngayo le ntambo. Nakho kuyibhodlelana lapha, usho ukuthi ngeke usisize. Hawu. Mfethu ayi asincenga sizama zambi. Kuze kulunge. Qinisele nje mfethu. Shona lena mfethu kube ngathi uyajika. Ngoba ngizolibamba ngomunye ngeze ngakwena. Kancane futhi. Zama mfethu. Ngiyazama. Wangisika mfethu. Sorry mfethu. Ayiqaqeki namanje. Isiyaqaqeka mfethu. Sebenza mfethu. Ey kodwa mfethu usulimele kanje. Hayi mfethu akusenani, usiqaqekile. Ngabantwana bami akase ngasha lesi sikhathi bengakakhulu. Nkosikazi, ubalisa njalo nje. Iy'ngane ngeze kuba zihambile ziyile kubangani bazo o-Alex. Hawu. Ngisazongizame khona ukuthi ngibathinte nangocingo olukhulu. Akuzame baba. Ya. Nami ngisazosala ngenza itiye. Ya, Mbomvu lo ngikhuluma naye. Mbomvu ungethuki njalo ukuthi ngibheke iy'ngane. Ngoba ngibona sekushaya isikhathi ayikafiki. Oh. Hayi ngizozama ukuthi ngibabheke ngoba ngiyabazi la bekhempela khona la bedlalela khona. Kulungile mbo, sale kahle. Nkosikazi, nansi imhlola la. Lezi ngane bathi nalapha bazazi ukuthi ziphi. Manje into engibona engcono ukuthi sihambe siyobafuna ngoba ngiyabazi nala bekhempela khona bedlalela. Ngabe kwenzeke njani manje? Angazi nkosikazi, asambe siyobafuna. Oh. Hey, kunjani kodwa awulimalanga kakhulu mfethu? Hayi mfethu angilimele kakhulu. Uyazini? Nginomcabango la. Thina asikabi sengozini kakhulu. Labantu laba bazosuka bayile la esikhempe khona. Mebefika babheke bangatholi lutho. Ukusuka kwabo bayabuya beza la. Babuyela thina. Mebefika la bazofuna ukusibulala. Into efanele siyenze ukuthi sivele sisuke sihambe la sibaleke. Hayi nami ngivumelana nawe mfethu. Asingasichithi isikhathi sihambeni mfethu. Asihambe bro. Engabe lezi zinja lezi. Angimanga. Washonise phi amadayimani? Uthi ngiyazi? Hayi. Sanibona madoda. Hayi ngiyaxolisa madoda mabe nginiphazamisile ngokuqhamuka kanje. Umkami lo. Mina ke nguJames. Cha. Hayi kona ningena ngendlela obuthatha. Kodwa ke ngoba nakade sithi uxoxisana nomngani wami. Kodwa hayi sekulungile. Madoda ningethuki ke manje sibona siqhamuka kanje. Silahlekele. Umfana wami ubehamba nomngane wakhe. Manje ngicabanga ukuthi nalomkami lo mhlawumbe ngase nisisize nini. Iyona le ndawo le abavamise ukudlalela ngakhona. Manje sithi sihambe sibuza ke madoda ngabe nibabonile? Hayi ngoba naku senisenasho. Ingane zona sesayibona Nkosi yami. Beyidlala ngala. Hawu, kwakuhle. Sekunesikhathi singakanani ubabonile? Cha izinto ziyashayisana. Awubhenje bayifuna lezi ingane lezi. Nathi sibheka umngani wethu. Sesithi ke masibheka sesihlangana nali tende. Lezi cha asizobheka khona mhlambe ngenzeka kube la. Hey madoda, kusho ukuthi ukushayisana kwezinto nje. Hawu kunjalo. Madoda, siyabonga kakhulu ngoba nakho nesikhathi siyahamba. Sesizozama ukuthi sibabheke labafana. Sengathi ninganenhlanhla nani bathola abangani benu labo. Sale kahle madoda. Hayi ke bandla, nihambe kahle. Habe. Yeah. No. Abakabi kude abantu manje bazosizwa. Kodwa uwathanda ukuba mama nganje. Ngihlakaniphile mina. Mhlambe kabi. Manje senzeni? Lalela. Yabo nje wasephuma bangala. Hayi. Thina sefana vele silandele izingane. Asenini kuzona. Bheka, ulantombazana ukuthi kanjani? Yinhleni wazi ngamantombazane wena. Silima sami. Wemfowethu. Uyazi ukuthi yini? Laba sihlangene nabo. Ubatshela amanga. Uthatha kuphi lamanga la? Sengathi uvula eBhayibhelini yamanga. Kanti mina ngubani? Habe. Ngiyajabula umuntu mina mabe ngincoma. Awubheke ukuthi basikhole kanjani. Basikhole kanjani? Ngavele ngayiqala indaba yabayintsha bayikholwa. Ngabatshela bafuna ukuphuma ngala bakholwa. Ngase sengibatshela ukuthi ke kubekani ngalapho ke. Sase songena ngala. Konke siseleke manje. Sefana abafana sibabulale. Hayi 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 hayi. Masingababulali. Uyazi ukuthi yini labafana laba? Bahlala emjondolo. Kuyachisa njengamanje. Bakhathele ilanga liyachisa. Ah baphelile. Baphelile. Into bafanele sibayenze namadiamond wethu. Cabanga kanjani wena? Kodwa bayadinga ukuthi uma bebheda ke bathi ukushaya imbijana. Mase sithola amadiamond sibabulale. Asenendaba ke nabo, shaya isichithe. Sibashaye. Shaya isichithe. Haya. Haya. David. Umngani wami oqala engiqala ukuba naye emhlabeni. Kodwa manje khona into engifuna ukukutshela yona. Uyazi ukuthini? Lana emhlabeni mfethu kufanele sihlale sibambane sibe imvu. Khona umuntu uzasiqala. Nenze kahle. Umama loya nobaba wakhe wababhekisa le. Ngiyenzela ukuthi sithole isikhathi esihle sosibabambe labafana. Lapho sobathola khona bashaye ngaphansi balukhiphe lokhu kakhulu. Sobona-ke wena. Maswili, bakhuluma ngoma nobaba. Bazosibamba sibaleke. Ngiyakutshela. Oh. Habe, Slimandini baba. Bebe la khona manje. Bebe lana ini? Ubungaliboni ngane libhodlela, libona libhodlela sikile. Bengila uzihlanu njena. Naba bebe la. Angithi baboshwe wena, ubobopha kanjani? Bayaphike manje. Ngibabophe kakhulu. Uyislima manje. Sowathatha phela amadayimani. Obheke futhi manje. Ubungaliboni ibhodlela. Igazi. Kusho ukuthi khona limele. Engathi lento ngophinja le izizife. Awophe aphilule igazi. Yabona uthole. Uzothola njalo sibadlule endleleni. Ngenza ukuthi badlule endleleni siza ngala bezothi mhlawumbe sibanga umsindo basebecasha. Oh, simpempeza kakhulu. Kuzofanele siphindele emuva. Kuzofanele siphindele emuva. Asiphindeleni emuva sambe sofuna ama-diamond masitholona sekulungile. Ama-diamond lezi zinja lezizopha size asihambe Slimandini. Futhi labantu balokhuzeni ngazakho. Oh, kulungile. Asihambe. Kulungile. Awusajabula khona ukunibona. Ninjani? Sikhona mfana wami. Kade sinifuna. Sikhona. Baba, sisenkingeni enkulu kabi la. Hawu, inkinga yani leyo? Thole amadayimane laphana. Awezinye igebengu ezimbili. Manje ziyasilandela. Amadayimane? Amadayimane baba. Phuma njena baphi labo bantu belandela? Laphana. Baphi labo bantu? Labantu laba sebezwa le la esihlala khona. Manje asiphuthumeni thina kuqala. Hambani sikhombisa, hambani sikhombisa. Yona-ke indawo le. Ubaphi labantu? Hayi ngathi abekho. Yabona manje akho amadayimane. Ala. Hamba wathathe. Iwona lawo. Hawu. Ha ha ha, mfana wami. Yima. Ha, abheke nje ma. Azamaningi. Mfana wami, sizothola imali eningi ke namhlanje. Ngitshelile baba ukuthi sinamadayimane. Iwona ngempela. Iwona ngempela mfana wami. Mucabanga nje baba. Mfana wami. Akumali seyithola. Hey ndodana. Hayi, kumele sobeka ekhaya. Sebenzi. Athola kahle ke. Ya. Ngishilo. Ngathi wathola la amadayimane ethu. Sicashile ke sesintholile ke manje. Kusemadayimane ami. Ngathi amadayimane ami. Awami. Kusemadayimane ami. Hayibo, awami. Awona wakhe awami lamadayimane. Sizoxabana yeso. Kanjani? Sizoxabana yeso. Letha amadayimane. Ngizokushaya sizoxabana nawe. Ngoba kusemadayimane ami. Awami. Awami. Wena utha wakho na utha wakho amadayimane. Nanka. Hey! Hayi mani, adayimane yami lena. Isebenzele. Ngempela. Hey. Hey, wena man. Hey. Kahle. Letha la. Hayi, letha la. Letha la. Hayi bo ngane. Lena man. Letha lapha. Ngizokubona wena, yes. Yini? Ngizokudubula yeso. Hawu, yazi ngithini? Hawu, ngizokudubula mina. Angithi besisukude ejele. Manje ngizokudubula mina. Beka lapha bhuku. Hey Nina! Izandla phezulu! We, bafana, kushona amadayimane phansi. Lofaka isikhwameni. Phezulu izandla nina! Phezulu. Niyawathola abafana amadayimane? Wozani-ke. Siyibambe lezinja siye nazo emaphoyiseni. Khuluma uyabona baba. Ngeke senze lutho thina. Into engiyosambe space siwadayise. Bese line imali. Sikwazi ukuhlukanisa. Ningazami kodwa mina sizathenga lebhaloyi futhi. Ngitheni kumina? Ngendlela. Hawu. Hambani. Hambani. Kama khona ejele. Dubula. Inene. Hambani. Ngendlela. Oh.